uyakhoshela sihamba ngemoto enjani enhle ingane zakhe ukudla khanye bakuphethe amaplastiki isitolo esithile sokudla okuthengwa kusona ijabona yonke into everything is changing now then wena ufana nomuntu oyisiwula yabona ngoba uthi nje mina ngiciniwe esandleni somusa ubaba uyakwazi engidingayo then uma ngabe ngingenakho usho ukuthi ubaba ubonile ukuthi akunjani kungifanele ngeke ngithathe lo mfana lo njengoba engaka nje ngimnikeze imoto kwazalwane ngimnikeze into kwazalwane uzokwenza uzomdemaza as his father ngizonqaba ukuthi ngimnikeze ngeze ngimnikeze I'm protecting him but angisho ukuthi ngeke ngimnikeze at all once he reach a suitable stage mhlawumbe usengaka sengithayi phone wami njengamanje sekunjani nakhona ngizomcontrola ngekhathi ethile ngiyaswinya bese bethe emhlabeni ukuhlupheka ngoba ubonana basizimo zakho ukuthi nokuthi idonsa kanzima impilo yakho no my father in heaven is in control and he loves me so much he protects me yabona ingakho usuhlabela ngesibindi ukuthi esandleni sami somusa njani bazalwane ngiyagcina lo muntu okade ekuhleka ezibone ngcono kunawe kusasa uyabuya bazalwane uyakhala ngicela ukukhulekisa ngoba ukufika nje lokho into eyodwa nje wena ngithi we are so smiling we are so loving we are so peaceful mayisondele eduze kwakho ngisho uthiwa awukakhulumi uzwa lo moya atmosphere yashintsha uzwa umoya we kindness umoya warm umoya onethemba because when you are with God angifuna ukuthi you are carrying God you are with God you are the temple of God is in you yazuba nakho lokho esinakho akakhathazeni izinto ezithile but umnandi upeaceful inkampani bazana nithini bankrupt now imondo angisakwazi ukwenza njani manje uyekhokhela ingane efrenge ikhiphe lesa sikole esiphezulu angisiza ukudla lokho akudla itolo Edgars ngisakwazi ukumkhokhela kodwa ngizobabhekela bani abe ngibashile lokushini sengohlala edolobheni ngizobabhekela bani bese eqala umuntu acabanga ngenye indlela futhi yana ngcono ngiyibulale must commit suicide angikwazi ukubheka abantu athi wazi ukuthi bebaqhoshela kanjani yabo usenamahloli manje labo bantu kade eyibona engcono kubo sefuneka ubhekana nabo futhi ilempilo ekhona la emhlabeni why is faith yabo awu Jesu uyimpendulo ezweni lonakele awu Jesu uyimpendulo ezweni lonakele Jesus is ngiyaxolisa ukuhlumeza imizwa yenu basuthi uyangena siseklasini okwamanje ngisho njalo nesekhala abafundi ngithi sofika isikhathi mawuthi kufanele sifike ngiyayithanda lento yevuravumo yabona yokujabula kodwa asijabule sikwiposition enjani right sikwi-understanding right yabona sambe kakhulu silibasha singabazana nesindisiwe sajabula bazalwane yabona umuntu umsathi kade kumnandi enkonzweni mhlambe kwenzekile wena ongaphumelela kade sibuye enkonzweni kumnandi yes ade kumnandi sisajubuka sishaya okay masuza kwi-part ebalulekile kuthiwe yizwi kuthiwe ayushumayile shumayela uthini umyalezo uthini nikhuluma ngezinto eziningi ngena sekhohliwe kodwa ayushumayelile then ibuphi ubumnandi khona lapho because mayesefile usathane ngeke akushaya ngeke chorus wafika kuJesu uJesu akashaya ngaba chorus wafika ngezi uJesu wakhotha yini izwi yabona nasi into esishayile bazalwane and kuze kube neminyaka eminide sithiwa siyakholwa sisindisiwe siyazi procedure semasontweni kube ngazathi sikhulile simatured kanti lutho into evuthisa umzalwane i-understanding yesu likaNkulunkulu why faith ifaith bazalwane yabona nje njengoba sinalesi sifundo nje umuntu nomuntu nje before alale
ayinike sithola ukumeditate lesisifundo lesi izosisave ezintweni eziningi bazalwane. Yabona bawuhlala nje uanalyze kahle kuncane sikhuluma nje manje but I'm sure uma ngase wena uyinikeza ithuba lokudliza lokumeditate ngale subject umoya ngcwele ngamvula adownload izinto eziningi kabi achile izinto eziningi kabi bese ubona imess esingene kuyo ngokunga understand ini bazalwane ifaith yayisinqanda ukuthi singayi lapha abayakhona singakhathazeki ngendlela abakhathazeke ngayo singakhuluma ngendlela abakhuluma ngayo ngiright ngilana God will make a way. God will make a way. Ngengane yakhe mina. I'm so special. Uyaphendula umbuzo why faith? Sisadlula. How to ufuna ukubuza baba? Hayi, bendithi xa ndiphendula. Ndayijonga ngendlela ba yayingekho ifaith. Bandithi uThixo wavele wazirivila umhlaba wonke. Bandim lo ndikhona. Nawe iyalahleka laa nto yefaith ke. Iyaphuma ifaith because ifaith kukubhiliva into engekhoyo ba ikhona engabonakaliyo. Yebo, so ke ngoku abantu abaninzi bazolahlekelwa yila passion ne-dedication yoba bahambe bayochaza i-good news kubantu abaninzi yoba na uThixo ngumuntu okhoyo bhilivani kuye no yabo so loo nto iyalahleka ebantwini abaninzi ke ngoku ayikho laa nto yoba ndi-passionate ngento uba ndiyayibhiliva uba izoba khona le nto. Now you don't believe, you know, you don't believe. Now uThixo needs you to believe him without a showy evidence uba this izokwenzeka le nto. So ke ngoku xa ungana faith kuye iyalahleka laa nto uba ndizimisele kuwe because now you know you are certain that I do exist. Yebo. So when you're not certain qha uyabhiliva nje ke ngoku so inika ifaith yakho iba strong kakhulu because you believe this but you've never seen any evidence of ba ikhona le nto. So you believe so loo nto increase iqinisa amandla efaith yakho. Yebo. Powerful. Siyamuzwa bazalwana ngithi. Siyamuzwa. No, ndizocela nje bazi-verses to support this Teaching. yes. Why is faith? Why is faith? Ngaphandle la 1 John chapter number 5 verse 19 is that verse. Khange side sifuna. Asifunda. Go to what is faith? Why? Why is faith? Why? Okay. Because everything in this world is corrupt. So once you touch this, uNkulunkulu is displeased. Eh? Once you touch this, God is displeased. So that's why to Jesus, have faith in me. Oh, in the Father and also in me. Kholwane ngubani? Ubaba. Niphinde nikholwe naye. Siyambona nje manje ubaba. Siyambona nje manje uJesu. Okay, but sinesiqiniseko we are certain ukuthi unjani ukhona. Yabona? So yonke into uJesu ayishilo ukuthi ngiyayidinga ubaba uyazi ukuthi ngiyayidinga ngizoba naye. Kufanele ngenze njani mina ngikholo. So uFirst John lasufundeni. First John chapter 5 verse 1 verse 19. Verse 19. Usekela iphathi. Usekela iphathi ethi konakela emhlabeni umhlaba ongcolile. Yabona? Ngcolile umhlaba. First John. Yes. Wow. Chapter 5, verse 19. Siyazi ukuba singaba kaThixo ngokuba
Nokuba ihlabathi liphela lilele kongendawo. Yes. Version 9. Any version. It is this time. We know that, okay, we know that we are of God, and the whole world lies under the sway of the wicked one. Sway. It's hidden. We know that we are children of God, and that the whole world is under the control of the evil one. The whole world is under the control of the evil one. If you are interested in the things of this world, you are in a trap of being controlled by the evil, because the evil one controls everything. So you are in a trap. Now so control now omo. Once you control omo, kusho uNkulunkulu akaseni uNkulunkulu empilweni yakho. uJesu akaseni inkosi empilweni yakho. So why faith is to keep us safe from the control of the evil one. Angizokuhamba ngezinto ezicontrolwa omubi, kodwa ngizohamba ukuthi ubaba into uzongitholela yena. Ningisiza. Into engifunayo engidingayo ubaba unjani uzongitholela, uzongenza indlela ukuthi angitholele. Ngenxa lokho ngizohamba ngibe njani, ngibe ngcwele phambi kwakhe. Enye futhi singasupporta ngayo. So Matthew chapter 6 verse 30. Matthew chapter 6. Ngaqala nje verse 30. Ukuze izocaca kahle but sawugcina verse 33. Matthew chapter 6 verse 30. Ngaqala from verse 13. Kodwa-ke apho sifuna sicacele khona kuzivesi ezingezansi. Funa nje wena Ukuba ke ingca leyo yasendle ethi namhla ibekho ize ngomso iphoswe eziko, manje njalo uThixo ukuyambathisa akayi kunambathisa kakhulu ngakumbi na bantu ndini balukholo loncinane. Musani ukuxhala ngoko lisithi sodla ntoni na, sosela ntoni na, siyakwambatha ntoni na, kuba zonke ezo zinto zingxanyelwe ziintlanga. Kuba uyihlo wasemazulwini uyazi ukuba ezo zinto zonke ziyafuneka kuni. Funani ke tanci bukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, zaye zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Amen. into ndifuna siqaphele okanye ndifuna sivele siqaphele indawo ethi ngenxa yokungabi nalo ukholo si-endapha sikwi-competition nabantu abangakholwa. Yes. Sifuna izinto zelizwe zalo mhlaba, nto ezo uThixo ezazi already ukuthi siyazifuna siyazidinga. Now ngenxeni yokuthi ifaith yethu siyisusile kuThixo safocusa kwiinto zomhlaba, now senganyelwa ngamaxhala nalusizi, si-endaphe sizibhodloza ngobuhlungu obuninzi ngoba irace yethu isekufuneni izinto zomhlaba ezi zingcolileyo. Now uthi ke ngoku ndiyazazi izinto uba niyazidinga ningekaziceli, kodwa nina sanukufuna ezi zinto, funani mna nobulungisa bam. Ezi zinto nizifunayo ziza kongezelelwa kuwe ndim. So okwethu kukufuna uThixo. Now ifaith yethu masibe sikubeni ukuthi sifuna intando kaThixo, sifuna. Now bekufanele ukuthi ndihlupha ngokuba uThixo undigcineleni emhlabeni, uvumeleni ukuthi ndibe khona. Yintoni icebo likaThixo ngam? Eyona nto befama ndidyarhele yona okanye ndikhompyutha for yona ukuthi kakuhle Thixo ufuna ndenzeni, undidalele ukuthi mandithini, undivumele ukuthi mandithini emhlabeni. Uyayibona? Then ngokwenza njalo uThixo uzityhila yena, then le nto inizawube niyidinga ngelo xesha
kwelinye isikhathi uthi ungakhange uyicela noyicela uthixo beyazi ukuthi le nto uyayidinga athi ukuze ufike phaa kule ndawo mna ndifuna ufike kuyo funeka ube nale nto then nguye oza kuza ezweni azokuchuza le nto indifaneleyo hayi uba mna ndiyokuyikhangela le nto ndiyifunayo because the moment ndiyoyikhangela ayindim nto ifunayo yinyama yam endiyifunayo and ndiza kufa ngokulandelelana nale nto so okwam kukulandelelana noNkulunkulu azothi uNkulunkulu yena ekulandeleleni kwam yena then uNkulunkulu ahambe uyothatha ezweni le nto endiyifunayo okanye endifaneleyo andinike and ndikhumbule ukuthi uNkulunkulu uza kundinika ngomlinganiselo ngoba uba kanganika ngaphezu komlinganiselo still le nto izawuphinda indistrakthe kwamna indisuse kuNkulunkulu so izwe lonke liphantsi kolawulo longendawo umhlaba wonke ungcolile sikhumbule ukuthi lithi izwi lenkosi even yena i-prince of this world wacreatwa uNkulunkulu wamnika yonke wisdom nobulumko ma emgxotha ezulwini wamgxothela emhlabeni umgxotha nayo yonke wisdom nobulumko ayemnike khona oku akusebenzise ukukwenza zonke izinto ucreator zonke the same wisdom ayisebenzisileyo is the same wisdom ayinikwa uNkulunkulu even yena uqala ukuze abe nayo wisdom but iwisdom yakhe ayinamandla yadimotha ngohlobo lokuthi yena iwisdom yakhe wajika wafuna uphakamela uNkulunkulu wazibona engcono ngento ayinikwe uNkulunkulu now yenze zonke izinto azenzileyo emhlabeni imotive is to destroy okanye is to thukisa uNkulunkulu the same thing abagqothelwa yona ngezi zinto usasebenzisa zona sokuthini uku-undermine uNkulunkulu ngathi despise uNkulunkulu yes now that's why uNkulunkulu athi ke ngoku sanukuzifuna ezinto sanukufunani mna ndim umntu oza because yonke le nto niyibonayo nale idalo uNkulunkulu wazoyicorrupt even indalo kaNkulunkulu so kufanele sikwazi ukwahlula ukuthi kokupho kuyindalo kaNkulunkulu kokupho kuyi-wisdom yezwe which means wisdom kaSathane now before uSathane uNkulunkulu into yonke wayidala emhlabeni yayi-pure yayi-clean yayi-genuine up until thina and wasinika uNkulunkulu ukuthi indalo yakho siyi-maintaine i-clean injalo ingcwele but ngenxeni yokuthi lo umubi wasebenzisa the very same wisdom ayinikwe uNkulunkulu ukudistracta thina then indalo kaNkulunkulu yangcoliseka because endaba seyi-under the control of the evil one ongcolile so that's why ingcolile because oyicontrola utheni ungcolile nale idalo uNkulunkulu wayingcolisa so for thina ukuze sisurvive sibe right kufuneka singafocus kungcolileyo seyingekuko uNkulunkulu okudalayo sifocuse kuye yena ongcwelo oclean azosithathela okwakclean asinike thina sikusebenzise lo gama siselapha emhlabeni so oko sizakwenza only by faith Jesus amen angifisi ukuthi kube kuningi bazalwane thank you so much dad angifisi ukuthi kube kuningi kuze size sidideke ngifuna ukuthi lento mase simeditate siyiprocesse kahle and kuyasiza kuyayishintsha impilo yakho ngifuna ukuthi ukukhumbule konke sikufundile so kusho ukuthi ke sigcina la siphendula ama-question amangaki namhlanje 2 siphendula 2 what is faith why is faith asikawuphendula laba abanye how when asikaphendula again why is faith yabona yonke into elawulwa umubi uyilawulela ukuthi bonke abantu beze kuyo mubi kanti yonke into uNkulunkulu asipha yona ubaba wethu usiphela ukuthi senze njani thina simweshiye why faith ifaith isisa kubani kubaba yabona abese ubaba maseza kuwe bese yathokoza so ke ngicela sivale ke manje ngo Luke chapter 4 bazalwane Luke chapter 4 angifuni ukuthi sizibeke inkosi yami inkosi ayingisiza
under general kade okanye under isihloko angithi ubuzile ma ukuthi ama-supporting verses. Yes, supporting verses. Ngisupporta lapha. Ukusizwa umoya ingcwele bazangichaza lezi zinto manje. Uma uzoyifundela nje wena wasikambe leli verse sihlala kanjani nalo. Kodwa nje basifunda kanjena nje kuyahlangana. Uyabona? Why faith? Luke chapter 4. Ujesu lapha ekulinga khona bazalwane besibandla lami. Verse 7. Okay. Luke chapter 4. Verse 6, 7. Verse 6 and 7, yes. Luke chapter 4. Noma siqale kuverse 5 abantu bamkhona sozuthi ikhulunywa ngobani la. Nimzwela utata ngithi. Utheni utata? Ulawulo lonke, izwe lonke ngaphansi ulawulo lonjani? Lomubi, okay? Ubaba wethu masiya kuye ngokholwa uzosithathela izinto lezi engcoliswe umubi ngewisdom yakhe. Ayiclean ubaba. Siza kuthina sezinjani bazalwane? Thina we are blessing our heavenly Father. Kodwa thina masoshe sekubaba siyile thina. Siyobamba into enjani? Engcolile. And esikhathi thina sizobamba into engcolile at the same time siyamwishape alone. Yabona? He is a very jealous God. Siyabumukela ndodakazi. Funda ke fana 5 to 7. Umtyholi emnyuse entabeni ephakamileyo wambonisa zonke izikumkani zelimiweyo. Mana ke baba. Usami kanjalo nje. Ngesingisi lithini? The devil led him up to a high place and showed him in an instant all the kingdoms of the world. Yes, what? Ubani abazalwane uSathane uthatha bani uJesu uyomkhombisa ini the kingdoms of the world. Okay, qhubeka ke baba verse 6. Wathi ke umtyholi kuye lokunika bonke obubukhosi bazo nozuko lwazo ngokuba bunikelwe kum nosukuba ndithanda ndiyamnika bona. Manak. And he said to him, uSathane ukhuluma noJesu, I will give you all their authority, these kingdoms of the world, and their splendor, ubukhazikhazi balo, iglory yabo. It has been given to me, and I can give it to anyone I want to. All right? Nothing goes by. Nothing comes freely. Wakhathalela kaka nje ukuthi efuna ukukusiza wakhombisa ubuhlungu kaka. Nothing for mahala bazalwane. And he said to him, I will give you. uJesu lana umfunda wehla sofunda. Angazi ngome ama version. Kodwa ama version engiwasebenzisile. Akukho la uJesu athe khona you are lying. You were not given the authority and the splendor. Akukho la uJesu amphikisa khona ngithi. It means uJesu uyavuma ukuthi lento ingaphansi uzothola ama scriptures lela at esikhothi ensukwini leyo uJohn 14 verse 30 and 31 uthi uma uSathane kanalutho lwakhe kimi yaqala lana ke indaba. uSathane uthe mayithi ufuna ukumnikeza uJesu wathini? No. Bafikile uJesu emncane zelwe bafika negolide. Akithi yonke into manje semhlabeni isinjani manje? Icorrupt. Akuveli uJesu mayekhula ezisho ukuthi mina nginegolide namakha because abantu bathi uJesu he was rich basebeshumela prosperity. But Jesus was rich. Yabona emncane walethwa inama present. Akukho lapho not even once lapho he mentioned called ukuthi rich. Kodwa into ayiveza uJesu wathi indodana yomuntu ayinayo indawo ukufihla ini. Uma Jesu bo rich bo bungathengani ekhaya. Bungathengani umuzi. Jesus gave up everything for God's kingdom. Yabona. Now utike and he said to him, I will give you all. uJesu akamphikisana akubhaliwe lana. Ukuba uJesu wamphikiswa ezosho ukuthi kwakuzobhala ukuthi uJesu uthe no unamanga. Amphikisana uJesu. Then usethi in verse 7 funda ngemkholo. Ukuba ngoko uthe wena waqhuda phambi kwami
konke ogogo bakho kwakho. Okay. Andikuba uthole lento. Samthola imotive. Yeah. What is the motive for Sabbath? Akazile uzokupha. Ukuthi uzokwenza njani wena? Uzomcutha Uzomkhuthaza. Oh, okay. This is the strategy ke. Eselokusaba khona. Yabona? Njengoba utatesho nje. Uma thina sithi siyoyifuna lezi zinto njengabo bonke abantu, asazi ukuthi siyaphi ke manje. Soqhubuda kuye. Soqhubuda kuye. Sokhuthaza. Ngesingisi lithini? If you worship me. Oh. Njengoba utatesho nje ukuthi waphakamela kanjani? Wenzeni? Waphakamela uNkulunkulu. Yes, he wanted to be above God or equal with God. He competed with God. He wanted to dethrone. Wayefuna ukuketula isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amsusa uNkulunkulu. Uthathe yena. Yezwa ke manje uyaqhubeka nale strategy. Usebenzisa le wisdom yoku-inventa izinto emhlabeni zinhle ziyathandeka. Leleswa uJesu utheke landelani mina nidele konke. Ngoba uyazi uJesu ukuthi zinhle lezi zinto. Wakhonjiswa lathi yabona. Wakhonjiswa the kingdoms of the earth and their splendors. Ubukhazikhazi bakhona. And ubukhazikhazi lokho ebuveza kancane. Leso uthi usihamba nemoto nasi seqhamuka le. Uthi indlu yakho yilokhu seqhamuka le style. Uthi umuntu uyaqhamuka. Kanti ubona izindlu ezithile lapha na wayithanda emthawani. Masufika engikhathele mina lolu hlobo lwendlu. Sibonile imizi ichitheka. Ichithwe ukuthi ngikhathele nohamba le moto. Mina ngikhathele ukuhlala kule ndlu. Mina ngikhathele ukuhlala kule ndawo. Those are the splendors of the world. There's only one thing Satan is targeting from you. Your worship. You must bow and worship him. Then to bow kusho ukuthi usungo wakhe. Uyajabula baba ezolweni? Akasajabuli. Yabona? Then abahamba abantu abangamfuna uNkulunkulu ophilayo nezinto zaSathane bakhothama kuSathane. Mina ngizohamba the opposite way. Yes. Uyofuna ukulunga kukaNkulunkulu. Uyofuna umbuso kabani kaNkulunkulu. Engikudingayo ngikuthola ngani bazalwane? Ukukholo. Mabe ngibuka abantu anginalutho, angilutho. Kodwa ubaba ezulwini unjani yena? Uthokozile. Engikudingayo njani? Ngiyakuthola. Why faith? Is to save me from the worship of the devil. Ikholo kuyangisiza. Mangaba kokholo. Verse 8. uYesu wamphendula wathi, suka umke uye emva kwami Sathane, kuba kubhaliwe kwathiwa uzowuqhubuda enkosini uThixo wakho ukhonze yena yedwa. Verse 8 wrong it? Yes. This is ngesilana siyaleka ke lesi. Jesus answered, it is written, worship the Lord your God and serve him only. Sesifedile. Lokho uthi suka Sathane. Uma emva kwami asibhalile singesilana. Yabona? It is esitangeleyo. Roman Catholic 16. Mase bebhala amaBhayibheli. Banezinto ezibalulekileyo bazisusa. Kunezinto ezibalekile. Yabona? Get behind me, Satan. Yabona? Get behind me, Satan. Angifuni ukuthi uzume phambi kwami because only God oma phambi kwami ngiship, not wena. Yabona? Powerful statement esikhishiwe. Anokunaka ke lokho ngamaBhayibheli amaningi asenjalo. Right? Lithi nesinye isiXhosa dad. Isixhosa. Nasi sesiyafanisa. Siyafana. uYesu wamphendula wathi izibhalo zithi uze unqule inkosi uThixo wakho ukhonze yona yodwa. Siyasirobha nesiya. Nasi Right. esinomsoco. Yabona? Nasi esinomsoco. So, nalesi bengisethemba siyabheka. Right? Uyamusa uJesu bazana ukuthi unqobe kanjani? SCT. And Jesus answered and said to him, get behind me, Satan. Thank you. For it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. And him only
and him only. Get me behind Satan. Ukumbeka ngemuva uSathane, it means nezinto zakhe zonke. La ngaphambi kwami ngizobona uNkulunkulu ophila kuphela. But inkinga thina abazalwane sibeke inda ngaphambi kwethu. Izinto zikaSathane. Izinto zikaSathane. Sinamaphupho, sinama-interests, sinama-goals. Asimboni ubani uNkulunkulu. Sihamba ngokubona. Sakhele. Sibona izinto, simbona uNkulunkulu. Asimbona uNkulunkulu, sibona lezi. Yeah. Yes. Sibona lezi zinto njalo. Sibona lezi zinto sizifunayo. Inhliziyo yethu kwezinto ayikho kuyo. Nke unendlela esifundiswe ngayo. Le yoba masizikhandele izinto sizifuna. Yes, ma'am. That is why mawami ngithe asiblame umuntu. Yabona, ngampela we will be making a mistake masiblame umuntu. No. Asizile ukuzoblame abantu. Yabona, ngoba nathi asikho perfect. Yabona. Asingcono kahle nje masuhle phansi usuyibuka awungcono ngalutho ngampela. Yeah. So esikusho ngoba sifuna ukulungisa. Angisho ukuthi abantu abalungisa. Ngithi thina sonke sinjani bazalwane siyalungisa. Yes. Then ngithe futhi religion. Angibizanga igama lomuntu. Yeah, i-religion. I-religion is spirit sakhona. And the motive yayo vele is to divert us from God. Yabona, sithe masishunyayezwa sifundiswa kwakhona i-twist ekhona. Only the spirit of the living God osilekelelayo ukuthi as-align. Yabona. So get behind me, Satan. Angisafune lutho oluzomaphakathi kwami noNkulunkulu. Kusho Jesu. So uma esithi get behind me kusho ukuthi yena nezinto zakhe. Behind me. Yena nezinto zakhe. Yes. All your kingdoms, Yes. all your splendors, glories of the world, behind me. Mina ngiqhubeka nohambo mina lothusa uNkulunkulu. Yabona. Umbuzo ke ngokuthi wahlula kanjani ukuthi because uSathane asezumuntu uYesu Kristu wayithetha noSathane embona physical ngela xesha. Yeah. Okanye asithi ke ngoko understanding yena umqondo wethu. Okay, baba. Sithi wayibona physical. Yeah. But thina simahlula kanjani uSathane ngoku kwelixesha lesikulo okanye thina ukuze siqaphele ukuthi uSathane noba simrebuke abheke emva. Yeah. Ulokhuzana uSathane unabantu bakhe. Angithi siyabona. Njengoba ngikhuluma nje ayithi ngirepresent abantu njengamanje. uJesu Kristu. uSathane naye futhi nabantu bakhe abanjani? Wonke umbuso nama-ambassadors akhona. So simelana naye ngokuthi ama-ambassadors kabani kaSathane. Yabona. Siwabuyisana kuphi nawo? Ngemuva kwethu. Because amele bani noma ama-ambassadors uSathane. Khona ivesi engilifunda lapha ngisazi uMatthew chapter 13. Matthew chapter 13 bazalwane. Mawabo iBhayibheli lami Nkosi yami yazi liyangihlupha lona eduze kwami. Ngabe sengifikile. Ngifuna lapho uthi uJesu lapho ethi khona abazalwane kunabantwana bakabani bakaNkulunkulu nabantwana bakabani bakaSathane. Ukhula lo representa bani? uMatthew 13 kodwa khona. Noma uLuka 13? Umkhulu. Yes, umkhulu. Okay. From verse 37. Abacakisa khona ngorani ngokhulu. Yes. Icakisa umzekeliso wekhulu. Yes. Yes. Verse 37 and 38 funda ngiyabonga ma God bless you. Matthew 13 from verse 37. Waphendula ke wathi kubo lo uhlwayela imbewu enhle ngonyana womntu. Insimi ke lihlabathi. Imbewu ke enhle ngonyana bobukumkani abo. Umdiza ke ngonyana bongendawo. Aha, ngonyana bongendawo. Yes. Ngezulu. Abantwana bakaSathane. Lisho njalo ngithi? Yes, verse 38. Lapha sibaba ngiyabonga. The field is the world
And the good seed stands for the sons of the kingdom. The good seed, angithi? The weeds, ukhula, are the sons of the evil one. Yabona, sesiyabona ke manje ukuthi okay, emhlabeni khona ini bazalwane. Ibambe loncwadi futhi econfirma lokho. 1 John chapter 3. Ake sigijime 1 John chapter 3. Oh God. Ngene umbuzo uthi njalo. Khona umbuzo. Awu. Khona umbuzo ukuzwe manje. Lo bendibuza ukuthi thina siqaphe sikwazi njani ukwahlula ukuthi this is from the devil. Oh yes. uJesu wayekhuluma noSathane face to face. Thina ke silokhuza kanjani ya? Ukuza kanjani? Ngokuba ke sicinga ukuthi wayekhuluma noSathane face to face, but kahle kahle asikho sure ukuthi wayekhuluma naye face to face. In what form? In what form? Yeah. Okay. Sesithole verse 1. 1 John chapter 3. Chapter 3 verse 10. Chapter 3, 1 John chapter 3 verse 10. Mama uyasala ke athi uyabhala phansi mama. Ngibhalela. Okay, sebo. Funda ku verse 10, verse 10 ba. Yabona isikolo sakhe. Manje isingasikhombisa sakho mfana. Kodwa siphethe izinto. Babonakala ngalondo abantwana bakaThixo nabantwana bakaMtyholi. Bonke abangenzi ubulungisa abangabanga kaThixo. Nalowo ungamthandiyo umzalwana wakhe. Okay. Umthetho subject for another day name. Kodwa manje ngoba siyaxhumelelana ngithi. Sesothandaza abazalwane egameni kaJesu. Funda ngesingisi verse 10. This is how we know who the children of God are and who the children of the devil are. Okay. Sazi kanjani ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu nabantwana bakabani bakaSathane. Yabo? Abantwana bakaNkulunkulu bathunywa ubani? uNkulunkulu. Abantwana baSathane bathunywa ubani? uSathane. Ubona ngani ukuthi lo mntwana kaNkulunkulu lo mntwana kaSathane? Yabona? Umbono kaNkulunkulu ngoba ushumela umbuso kabani? Bathu kaSathane ushumela umbuso wani? OkaNkulunkulu lethi izinto zasezulwini. OkaSathane lethi izinto zaphi? Zasemhlabeni. Ake qhubeke sesiqhubeka sesona. Mafana. Usufanele. Wow, Pastor D. Besatshelwa nje ukuthi sibona kanjani. Akashiyo ukuthi kanjani. Anyone who does not do what is right Mana ke sisi. Anyone who does not do what is right. Okay? is not Mana also- abashishi. Into esishaya religion isishumayeza mase sikholwa. Kanti sifuna ukucacisela kahle basala. We must dig into truths. Ngiphinda ngithi anyone who does not do what is right Okay, politicians in South Africa, are they doing right? Business owners, in local tenders, are they doing right, bazalwane? Rich people, are they doing well? They are not doing right, bazalwane. Angithi siyakwazi lokho. Ake sithathe nje ama politicians. I-country yase South Africa or many countries in the world abuswa, they are governed by politicians. And we all know what politicians are doing. They are very corrupt. They are very evil. Ama politicians. So bangabantwana bakabaningi. Sitting statements as well. Phinda futhi nje state wajaha. anyone who does not do what is right Anyone who does not do what is right. Politicians, they are not doing what is right. Departments, government departments in South Africa, they are not doing what is right. Okay? Why you say so, Babu Sbi? Prove it. Why you say so? Prove it. How old are you?
Now, I'm a teacher under the Department of what? Education. Education, okay? She works under the Department of Health. Ngiza kule ngane. Yabona? Mina njengothisha ngithi le ngane ngifundisa ngocansi. Ngenzani le ngane phela? Njengoba ngifundisa ngocansi nje ngithi. Bese ngithi une right way. Ukuthi uma ukhulelwe sengifundisa ngocansi uma ufuna ukulenza, uma ukhulelwe ungayi kumzali wakho. Uhamba kubani? Department of Health and this. Anze njalo nesi. Ahoshule ini yesizwe. Yabona? Yifundisa into enjani ingane? I-right leyifundisana. I-advice nginezona i-right. And masiyakunesi into unesayensisayo nokhipha isisu. I-right? No. Demejile isibeletho sengane. Iyakhula isina 25 years shada. Ayisize umthola bani? Umntwana. Isine phansi isine what. Yabona? Ngisebenzela bakahle mina. Satan. Ngiyumntwana kabani mina? Satan. Because I do not do what is Right. This is how we know who are the children of the devil and who are the children of God. Anyone who does not do what is right is not a child of God, nor is anyone who does not love his brother. Okwesibili, uma umzalwane engathanda umzalwane wakhe, akasiyena okabani bazalwane. Sazi ngani ukuthi abazalwane abathandani? Bathandana abazalwane. Njengoba kumasonto nje kusemasontweni. Life ile bangazimanga ngamasonto akhona. Bathi abangenelana. Iningi lapho. Why bazalwane? Umzalwane ungathanda umzalwane wakhe. Ungobabani? If you do not love your brother in Christ, you are not a child of God. You are a child of the devil. Okay. Lesiphendula ini ngambe vele sesifike lana. Ukuthi siqaphela kanjani? Okay. uJesu wayekhuluma nobani bazalwane? NoSathane. Thina ke singabantwana bakabani thina? Uma umuntu engalethi isifundiso sikaNkuluNkulu. Lithini iBhayibheli? Nasi sifundo siluleko bakithi. Ngicela sivu 2 John. Ngithi ngibalekela ke lento. 2 John verse 9 and 10. 11. uJesu wathi get behind ngicela ningcolele. God told Satan, That's okay ma. Yes. get me behind. Victory today is mine. Oh God God told told Satan, get me behind. not get me. Get behind me, but can we get me behind? Get thee behind. Get ye behind. Get ye or thee behind. God told Satan, get thee behind. Victory today is mine. Sihlabelele kakhulu. Sihlabelele ucolelo. Asi-understandanga ukuthi kusho uthini. So ama-studies anjena we are trying to understand izinto esingayi-understandanga. Sikhuluma ngomlomo wethu. Then uJesu wathini? Satan, get thee behind. Nathi singabantu abankulunkulu sikholwa uNkosi uJesu kufanele sithi ulaba abantwana bakaSathane abarecruit abantu bebarecruitela kubani? Sathane ngezinto ezobukhazikhaza lelizwe. Then kufanele sithini ibona sithi get thee behind. Get thee behind. Asifundeni 2 John sisithole la ngithi verse 9 10 11. Bonke abagqithayo abangahlali emfundisweni kaKristu abanathixo. Mana ndoda. Ngikuphinde futhi. Steady. Bonke abagqithayo